Namhlanje imindeni iqale uhambo lwayo obelunomunyu. Ibizolanda izidumbu zabathandwayo bayo abashonele kulomfula ngesonto eledlule. Iqale ngokwenza usiko lokuzolanda abathandwayo babo la abaphelele khona. Bebehambisana nophiko lwamaphoyisa. This is just one step towards us reaching a closure for our departed family members. So I would like to take this opportunity to thank you all for coming through. Njengamanje imindeni isifikile eBloemfontein. NgoLwesibili amaphoyisa azokwenza inkonzo yokubavalelisa. Uphenyo lusaqhubeka mayelana nembangela yokushona kwalamaphoyisa ayejutshwe ukuyosebenza eLimpopo emkhankasweni iOperation Vala Umgodi. Kanti imoto ababehamba ngayo etholakale emfuleni izoba olukhulu usizo kulolu phenyo.